Namuhla ngoke sikhulume ngomuntu wesimame ohlala sesikhathini. Umuntu wesimame owaziyo ukuthi yena unokuya esikhathini izinsuku ezintathu, ezine or izisikhombisa. Kodwa manje cha yena inyanga iyaphela irobot elibovu. 2 months iyaphela. Akakhona ukwenza izinto ezithile ezibalekile nje. Akakhona ukuzikhipha. Akakhona ukuba nesikhathi esimnandi nomlingani wakhe ngenxa yokuthi uhlala sesikhathini. Noma okanye umuntu wesimame othi uma qeda kulala nomuntu wakhe ungena esikhathini. Akukho silungise lokho ke namuhla. Kuloko kubangelwa yini? Ngibe nama client amaningi mana akhala ngaloko. Ihlahla ezintathu nje. Hayi kuvala konke lokho in less than 12 hours. Lokho kusuke kungobuthakathi. Uma ngabe umuntu wesimame it's either umuntu wakho ozwana naye kukhona abusy naye and lo muntu ona abusy naye uyazi ngawe kodwa wena awazi ngaye. Lo muntu uyakwazi ukuthi afake ilumbo kumuntu wakho ukuthi umuntu wakho ilumbo elisichitho kumuntu wakho ukuthi umuntu wakho umalala nawe wena uye esikhathini immediately. Noma ukuthi kusa ngakusasa ekseni nje uvela ungena esikhathini njalo umlala nomuntu wakho uye esikhathini wena. Umuntu wakho usuke acushiwe. Wena umuntu wakho usebenzisa icondom akasebenzisa icondom. Uma ngabe acushiwe lona okwaziyo ukwenza lento still izongena, still wena uzoya esikhathini njalo uma nilala nobabili ngoba inhloso yalona owenza lokho kumuntu wakho ukuthi nihlukane umuntu wakhe abheke yena. Okanye nako kunye ke nawe umuntu wesimame ngenzeka kukhona othile obusy naye. Lona obusy naye akufake into ethile ukuthi wena umulala nobani uzongena esikhathini. Lento izonenza ukuthi nihlale niqhelelene njalo. Noma ukuthi wena uma uthi uzolala nomuntu wakho uvela ungena esikhathini irobot libe bovu ningasenzi lutho nje. Ubuthakathi lokhu kakhulukazi kulama partner lawa achithayo into eyenzeka kakhulu leyo. Mhlambe uzwana nomuntu oshadile okanye uzwana nomuntu okanye nomuntu wakho stable kodwa umuntu wakho khona abanye ababonayo eceleni bafuna ukucela lo mcimbi wenu kuzokwenzeka lokho kuwena. Then kuma case are rare. Lokho kungenzeka nakhona uma ngabe ufake isilwane ngoba isilwane sifaka kuwe kudla kana sibe isichitho ukuthi kungabi khona okuhle okwenzakalayo kuwe nje. Konke ozamayo ukuthi ukubambe ube nako kuvele kuchitheke. Kube yize nje yonke into ozama ukuyenza kuyenzeka nako lokho. Kodwa kakhulukazi nje kuba usukulale nomuntu ocushiwe. Kulula ukususa lokho. Ihlahla nje ezintathu. Uphuze ekseni uphuza ntambama. Insuku ezintathu but insuku ezintathu azifiki man. Kuba into yosuku nje. Ngakusasa lento ya stop forever iphinde ibuye nje. Usukunqampulile lokho. Kusuke kungubuthakathi. Nangabe unenkinga kanjalo dade wami. Ngithinte nazi inombolo. Nangabe mfethu unomuntu wakho onenkinga kanjalo njalo uma nawe uye esikhathini okanye ngaphambi kokuba abe nawe ungena esikhathini bese ningasakhona ukwenza lutho. Ngithinte silungise lento. Nazi inamba lapha yana. Yonke into sizoyisolve ngocingo nje. Thokoza.